guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Canon QR code winner 25 rand. Welcome to Amavens the TV. It's the Protea Premiership. Orlando Pirates 0, Sikukuna 0. I'm joined by the chairman himself, Stibo. Stibo Cham. Sure, chair. Yabona unezinto engifuna ukutshela zona before nga-analyze igame ya today. Sure, chair. Zoqala ngesikhukhuni. Sure, chair. Yabona isikhukhuni masidlala nebhakane. Sure, chair. Siba very serious. Yes. Siba very serious. Yes, chair. Yabona le game isikhukhuni edlala eVandag nale edlala eNestelis. It's a different game. Yes, Sizela from Jaws. Sazi ukuthi either it's a win or it's a draw. Yes. But bese nga accept lose. Bese ngithi congratulations to isikhukhuni to take 4 points from us. Yes. Mfethu mamela ezinye izinto ne akumelanga ube nomona wazo. Bele usho iBhakaniya was on fire. Yes. But we couldn't score. Bo Marete Emanyana bona iBhakaniya couldn't score. Yes. But igame yayo nesikhukhuni it was a fair game. Yes, chair. Angimazi ke lo masende we referee bamthatha. But it's fine. It's fine. Le nto angiyazi bayithatha la foko. Yeah, beline mandate. Yes. Kodwa is alright. Yes. Thina sikhali ngabo referee. Yeah. And thina yazi mfana ngithandani. Ngithanda ukuthi noma sidrowile. Ne? Azange siwine ngeoffside. Bona nje yami ngifuna ukukutshela. Sibonisa nayo. Angeke analyze igame ngisakutshela. Ngisafuna ukubonga. Uqale ngokubonga isikhukhuni. Number 1. Ngiyandlula usikhukhuni. Eric Tinkler mayengaqinisa le team leyana. End of the season kuzoba iPirate 1 Sundowns 2 Sikhukhuni 3. Yes, man. Njalo. Ishishiyano banje. Yibani? Uthini manje? Uthini? Bona, Stibo, ngithi ngikutshele something. Ngicela ukucela something njengoba ukhuluma kanje. Ngithi ngicela something. Ngicela uNkosana. No doctor. Ivan Khosi. Uhleva wabo chairman bonke. Eningizimu Afrika. Yabona ngale game 28. Ngicela ukuthi uLokhuzana uNcikazi a coach. Uwadu ngicela adlale central back. Ngifuna ukubonisa something ukuthi abamnyamana ngeke bandlule kulo. Yakho izinto ezimnyama uwadu uzosibamba sini. Uyangizwa ngithini? Ngithi ngicela nge28 bona ngizoyiphinda for chairman. It is job. Dr. Ivan Khosi. Umntana wakho namhlanje soba. And ufuna ukutshena into ezwakalayo. Emancane mancane. Ngiyabona ushaya blow job. Uwadu 28 cela shaya central defense. Ngibona khona into engifuna ukuyiprove. Yabona manje awuthemse ku Nedbank. Uyabona siya ku Nedbank manje. Yabona siya ku Nedbank bayihendile. Abana chance. Basinika thina. Nabo sikhukhuni. Sishow talent. Bona. Nyabazi. Laba bangathenga iGere Chiefs. Nalaba bangathenga istadium. Into yokuqala bazothi unyoko. Umama wami strong. Owami strong. Wazala insizwa. Wazala isotsha. Stibo, ufuna ukuya gaming. Kodwa ngisafuna ukulungisa. Ngifuna ukulungisa. Lamakhosikazi omlomo manzi. Ngifuna ukwalungisa. Yabona Stibo njayami. Ngiyabacela bayeke lamasimba lawa abahlale bawayenza ukuthi bagqokise abantu amajezi wokuthi basayinile. Thina lento leze bebazenza ngabomndawo siyiPirate siyaqhelananisa nabo. Asizazi. Thina siphethe uchairman of club. Makethenga noma thengisa
akakhulumi uyabona manje ithi ngikutshele uSaleng akaziwa uthengiswe ngemalini yazi why akathengiswa ngayitsansansi umuntu wama-ife thengiswe ipantsulo elifana nayo anabona imali esithengise ngoSaleng azange kube neplay elithengiswe ngaleya mali ine-history and yazi why sele nge-6 months siyabagaya Masteta sabathengisela ingulube sesakeni ene-injury hamstring 8 months thina masidala nabo home and away uzoba ngekho uSaleng bona siyabavusa thina sidala sothi mawuyibhari sokuvusa bomela bonyoko bese bona Sithibo wena khuluma naye yabona Sithibo awuthanda hayi manje ke senengiphusha mara mamela Sithibo ithi ngiyekukana uku-introduce bese ngikhuluma ngegame ntwana yami Sithibos namhlanje sidlala i-draw asinawo ama-panic button siqale nge-442 besifuna ukubagwasa besi-ready but-ke kube nalento leyo ukuthi isikhukhuni was on fire ungayivaleli ngaphandle isikhukhuni very clever uthiyama i-draw lesitholile today asigaya ama-panic button sizobuya yabona Saturday sesigodini yila esiwenza khona ama-correction yabona Sithibo Sithibo ngizoyivala yazi inkinga yamini every ama-games ngiyabagaya ama-chance mara mabenza so sengizoqala ukwenza i-broadcast ngizoqala ukwenza i-broadcast mara njaya wena asihlangane Saturday esigodini la ithi ngibongele ekhona ntwana engifuna ukuyibonga uSibisi ubani le ntwana hayi uSibisi le Sundowns lencane le uSibiya le ntwana le yanjayami Sundowns ngicela bamgaye chance umnandi lo yamfana mina Sithibo ngisupport South African football le ntwana le yana imnandi ngicela bayidlalise yabona imasiko Sithibo laba bala kule interview yakho bayeke bakhonkothe mina ngikhonkothe mina uClever kabuyi la mina nasesekre bayangazi uClever kabuyi yalo le course ngeke libuye